Ngisengiyodlala ngisengiyonqama sweet. Senze njani hlala endlini ingane izodlala. Makasitshela umnceke kanjani u-aunt ukuthi akunyobisi. Unganani u-aunt? Cabanga okay I'm always tired but yabo mengakhathele nkosami. Ngifaka amalanjare ngizame. U-aunt ugqoka ipitikothi ngaphansi before ugqoka isketi. Ngoba uhlezi nginayo imini yonke. So konke lokho nje masibona u-aunt wena mubuye emsebenzini unginike round eyodwa uyilalele. Kumele kwenze kanjani ngizongikhathele. Indoda iqede kwenza nje ungawasifunda ngishanda nje. Wangakuyosebenza ke. Ungawasifunda ngishanda ngikwazi umtshotha indoda. Ufakile CV mara what happened after faking CV? Bengakawuthola umsebenzi. Manje Ufake CV ufake nesende kwanti yakhe. Ungamshaya my sister. Ufake CV bese ufake isende kwanti yakhe. Yona into ayenza kangcono. Yabo yamasiko. So you no longer feel her. yeah, kodwa ngiyaxolisa ukutshela nje. Ayikho that nonsense. Xolisa ini. Uthi akasakufili my sister. Axolisa sana. Homa. Yazi ngikukhwele ngikutshela yona. Uke wangenzela inkingi ipipi lakhe liquleka ngisabathela iquleka ngamfica ekhuluma nomalume wakhe kuyicall emchazele embuza ukuthi akenze njani wathi akachathi ngenhlamba ngealo lo ngambekezelela namhlanje sokwazi ukuthi awungifili kahlanya wena kanti awucabanga ukuthi akakuzwanga mase uyashisa uyavuka ipipi yakho kwanti yakhe kwanti wakhe yo active onto wakhe kuyasho kusekhulile uyazazi lezi zinto so akazazi yena angisamuzwa manje angazi noma seyangijolela kodwa angisakuzwa kahle ngasiphi isikhathi isiphi lesikhathi emjolo ungazama ukwenza uba okay who's paying rent imina yonke into what are you doing in the house yonke into yaziyo nje ukudla ahamba e-toilet bese ehamba ngifaka yonke into so where do you fuck bonke abucheri bakho kanti laba awunabo abanye uzenzani intombi engaka lo muntu uhlulwa i-airtime ka5 rand goodness sake 5 rand ngoba ngisho ukuthi so mina ngimnika imali ukuthi ahambe yobheja ifebeni ngixolisa sana ayikho into exosayo yini exosayo what do you expect to happen right now wena cha ngifisa ukuxolisa ukuxolisa kuphela wena what are you doing with this ngikwazi phela mina ngihlala kwakona ukuthi ngisahlele ngimenzela ifavor uyazi ukuthi ngisebenza nabantu aba-right lapha emsebenzi uyazi abantu aba-better than he knows ngiyathuka nje ukuthi yena usekwazi ukuhamba efaka hayi awunesibindi bo thi nje mase bekukhumula usukhumula vele understand yimini akasikhathi bengizokwazi nini ayikho into exosayo bengizokwazi nini no nje uzoqoqa into engcono engizokwenzela yona uzohamba nazo lezo impahlane engakuthekela angiyephi angikwazi